Bazumi. Laso mzulu. Kunengozi ekuzungezayo. Ingozi? Ukhuluma ngani manje? Ayinganqanda lengozi. Kukhulu okuzomoshakala. Usho ukuthini manje? Ngoba phela esihlale ngihleli kusona imina engibusayo kusona. Imina engiphatha ujuqu futhi kusona. Ingozi emelana nani ngilandise. Khumbula kahle okuleli ukuthi lesi sihlalo ohleli kuso akusisona esakho. Kanjani ngoba phela ngithi umfowethu nonkosikazi wakhe sababulala futhi uBusani akasekho lo muntu waduka nje le lewaduka khona. Ukhona umfana. Uyazulazula. Entabeni. Uzula kuphi ngoba phela akasekho lo muntu lowo? Usehlathini. Njengomkhonto obomvu. Hayibo. Kuleliya hlathi njena akubuyi muntu laphana. Khumbula ukuthi akahambi yedwa. Uzungeziwe bo. Uzungeziwe bana. Manje ngoba konakele ke manje kuzokwenziwa njani? Lalela. Ngikhipha isibhelu somkhovu. Wena-ke suzokhipha abaqabu bakho. Isibhelu somkhovu uyena-ke osaze ngikhombisa ukuthi makwenziwe njani, kushoniwe ngaphi. And then yonke into iyoba right. Into yanini leyo ke? Into yanini? Konakele phela manje, konakele. Ngiyabona konke lokho. Kodwa njengoba sengikhulumile into yamanje. Njengamanje. Njengamanje. Hayi konakele manje. Kodwa izinsizwa engizethembayo ngiyakhiza ngikhebeza lo mkhovu ukubethela. Hayi. Yizona insizwa engizethembayo lezo ke. Engizokunika zona zihambe nesigqiki somkhovu. Usekhulumile-ke uyahlumisa. Akube njalo. Isikhathi sedliwe. Nkosana, ngavakashelwa wena namhlanje. Ubekwa yini lapha? Awu nkosazana. Unjani nkosazana emhlophe? Ngiyaphila njani? Hawu nkosazana into engilethela ngikuphathele nasi isipho esihle nkosazana. Hawu, Isipho. Nasi isipho, isipho sekhethelo. Kwakuhle kodwa besingekho isidingo-ke salokhu. Ufana nawe mntana omuntu. Mntana omuntu. Sesisidoda lesikhathi lesi ngilendele. Ngabe namanje ucu alikulingani. Hayi ngoba kunjalo, ngisadinga isikhathi nje esincane kunezinto engisafuna ukuzilungisa kuqala. Hayi ngoba ngingafuni ukuthandana nawe. Cela ungibekezelela nje kancane. Mntana omuntu. Izopha iziphi izinto lezo? Izinto nje ey'ncane ngizodinga ukuthi unginike isikhathi nami ngithi ukuyicabangisisa kahle. Kodwa ngicela ungangijahi. Inhliziyo yami ayisakwazi ukulinda. Ngayibozi ngawe. Side lesikhathi ngilindile mntana. Ngivumele phela ngibuse yakhe inhliziyo. Ngithembe uma ngithi sekuseduze phambili ukuthi nje ngisadinga ukuthi ngilungise izinto nje ey'mayelana nami. Mase sifikile isikhathi ngiyokwazisa. Hayi, usuyosala kahle. Ngiyabonga, ngiyabonga nani. Kukufu, ndoda yamadoda, khuluma silalele baba. Uyayibona nkombandlela. Khuluma, siseduze. Mkhovu. Uma siseduze, siphikelelise kuyena, sifike sakuyena. So, Bini. Khuluma siqhuzu mkhovu, kwenze njani manje? Khuluma ndoda emadoda, khuluma khukhufu. Ufike wamala. Ini, shuthi ukhona phela la eduze emuva. Shuthi ukhona phela lapha eduze. Kwenze njani? Ukhona la eduze. Khuluma siqhuzu mkhovu. Khuluma ndoda emadoda. Khuluma ndoda amadoda. Khuluma. Ungakephi? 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 Kanti uphi lo muntu? Uphi lo muntu Gqizo Mkhovu? Jike wami. Kızıla kemez. Kufa ubetel. Siqhuzu Mkhovu. Hayi iphutha lo muntu simshiya ngayo emuva. Mshiya ngemuva. Yebo. Bakhizana khamenza kwenzala ngempela. Somkhovu, liyashintsha izulu. Kwenzakalani manje? Ha? Kwenzakalani? Siqiniso mkhofu. Kwenzakalani? Nalo muntu asimtholi. Nezulu liyashintsha. Kodwa sobuye sibuye. Yona mfundisi afundisa yona le. Phumula la. Yebo baba. Ekhanda lakho uyaphila la. Hawu ngani manje baba? Ngithi susa ubuthi la uphumule uyajika uhlala phansi awunginiki. Ngithathele mina. Ah ngiyaxolisa baba kube iphutha baba. Thatha phela ukuze ngiphuze. Eh. Hawu kanti nifundiswa kanjani nini? Into eyodwa njalo. Beka la phansi. Kanjani umthetho wakho wena? Yobe baba wayezishiyele kuxoshwa kubhekile. Njalo iphutha elilodwa, njalo iphutha elilodwa. Ngikwenze njani? Ngiqale phansi kubuyisela ebunganeni ngikufundise impatho yami. Hayi izishiyele. Hayi suka, idlishiyele ini? Ubheda ngabongi. Ngiphinde ngenza into eyodwa udu. Bheka, sengidibana nento esoyikhuluma la. Ubhizi wenza lento yakho le engathi angikufundisanga. Awungitshele. Udaba lwakho nale ntokazi lena umthayi welanga ngoba usangitsheli lutho luhamba kanjani lukuphi manje lolu daba lakho nayo? Hayi baba, lolu daba lolu ngiyazama ukukhuluma nayo le ntokazi, sengikhulume nayo isikhathi esiningi ngempela. Ithuba ngiyakuthola ngikhulume nayo. Kodwa manje hayi mase ngiyakhuluma ufana ukuthi ngithela amanzi emhlane wedada. Ngathi ngingena ngaphuma ngala, angazi mina. Lona ithemba iyanginika ithemba elincane kodwa angazi. Khona leli sithezi likhona leli, angazi kwenzakala ngempela. Kanjani ngoba phela ayikho intokazi la esigodini esiphethwe yimi unxeba ubhodla umlilo inqaba ukuthi igane wena ibe ingoduso yakho kanjani? Hayi ngenzeka ukuthi mhlampe enye yezathu leyo ibanga ukuthi manje gcine le lentokazi ingavumi ukuthi ibe ingoduso yami ngoba manje mhlampe iyasaba igameko zenza. Ngeke ingavumi. Yimi engiphethe la. Ngunxeba mina. Ngubhodla umlilo ngugumede uphakathi wawo uyeyeye. Iyogcina iganile la. Wena wenza kumele wenze imizamo wena. Hayi ngiyazama baba, ngisazoqhubeka ngizame. Ngiyakuthembisa. Ikhanda ngiyolishaya lapha ekhanda. Ngeke ngihlulwe intokazi. Lishaye izogana la kophakathi wayo. Gumede. We mntakama uyaphila kodwa? Uyaphila mfowethu. Eyi, Yikho ukukhathala nje. Hayi ngiyabona nami. Eh yazi phela lana ngoba sesihleli kanjena eyi yazi khona into efika kimi la engiyicabangayo. Yini leyo? Eh uyabona phela ngithi manje inkosana le yale wakomkhulu eyi ngoba phela manje ilokhu izenza muhle kuwena kanti wena yindaba ungaveli umnikeze lo mpanuco. Yabona nje anginayo inkinga mina nenkosana. Inkinga mina la ubaba wayo. Inkosi mina enginenkinga nayo. Ewu. Kodwa phela ukube-ke uyamvezela lo mfana ukuthi cha wena awunayo inkinga naye. Inkinga ubaba wakhe lo mfana lo. Ukuze mhlawumbe nezinto ey'ningi phela zizokhoza zenzeke kahle. Ngoba phela uyazi ukuthi nona ekhaya vele sesashiywa kanje sobabili asenabazali. And futhi nenkosi-ke uyayazi uma isithi into iyayo ifuna ukuyenza iyenza ngodli ngodlova yabo. Kanti manje nawe uyazi ukuthi mntakama asenamuntu la ekhaya. Ngcono umfana vele umvezele. Uyabona nje yona kanye kanye-ke inkinga yami leyo ukuthi le nkosi yenu le iyathanda ukutshela abantu ukuthi benzeni ifuna yonke into ihlezi yenza ngendlela yayo. Sona sizathu-ke lesi mina engingafuni ukuthi ngenze le nto eyifunayo. Kwamele azi nje ukuthi wonke umuntu unombono wayo. Ngiyazi khona ukuthi nesihluku ingazivezela ulaka lwayo la ekhaya kodwa nje angifuni mina ukuyoganela kuloya muzi ngenxa yaleya nkosi leya ezolokhu ingidonsa ngekhala iphinde idonse nengane yayo. Umuzi onjani lowo? Hayi kodwa phela mntama uyazi na ukuthi njengoba sesisele kanje vele ngcono ukuthi ngoba vele sekuyimi umuntu osesele manje ongathi usewumuntu owangamela izinto zasekhaya. Mina ngokubona kwami mntakama ngeke ngize ngikulahlekise mina. Lo mfana lo ngicabanga ukuthi uvele usale nje usumnikeza ukuthi mntakama wenze ukuthi ungazi sekusuka udlame la endaweni ngoba phela uyazi ukuthi inkosi injani. Ushola ukuthi ngenze into efunwa inkosi, ushola ukuthi angeke uze ungilwele nje uma ngathi mina ngiyithandi le nto. Kumele sivumelane nayo yonke le nto eyenziwa inkosi. Shuthi wena ngeke uze ungilwele njengomntakama ukuthi ngingaganeli lapha ebukhosini. Hayi phela mntakama, nawe uyazi phela ukuthi kukanjani. Ngizoba kuwena kodwa phela awu isikhathi esiningi nje ngicabanga ukuthi mina ngcono vele kusale usumnika lo muntu lo kungaze kubhebhetheke udlame. Hayi asazi. Yazi angazi ngempela sobona ukuthi senza njani. Hawu mntama awuke ukuthi shelele ngapha ngiyabuya sokucinga indaba yenyoni zami lapha ngoba ngcine ngicuphile lapha phezulu. Ungiphathele phela amagwava mfowethu ngapho-ke. Ngabe ngiwahalele. Sikwazi kube sidle okusasojana la hey. Ngivukubethele. Yonke into. Ayiwanike ikhanda. Kuhambe kanjani? Empeleni asihambanga kahle. Usho ukuthini ukuthi anihambanga kahle? Kwala kwapheza. Salokhu sifikile nje lokhu siphambana naye. Kwase? Khona kwakunzima kakhulu. Ngoba ngisho sihamba naye uSomkhovu. Wayelokhu ethi nje ula kwaze kwashaya nesikhathi sokuthi sibuyele emuva phela sizobuya. Nibuya kanjani ningamtholile? Nibuya kanjani ningamtholile? Ngimfuna efile. Yebo, wathi sobuye sibuyele, somcinga. Nini? Angeke ngazi. Ngeke wazi. Sesozwa kuwe. Hayi suka. Lana phela, lana. Hey. Hey, susa lento yakho la wena. Namhlanje awungizwanga awushongo ukuthi uyadelela, awushayi umthetho wakho. Hawu, hey lutho man, hey. Usasingela kanti, usasingela kodwa seza kubona phela la. Ah, hey, kuyaphileka nkabi yami la. Cha, manje bengisuka ngapha phezulu yabo, ngikade ngiyocupha lapha. Oh. Manje ngibona nafanti bedlula la besuka ukuyosingela. Oh. Hey, awusho, kwamanje lapha kwena. Hayi kancangeka mfethu. Yizo nje ihibe lezi bezingibambe ngihaqile ensukwini edlule. Hayibo, ihibe, bekunjani manje? Hawu, kunabantu nje bebengifuna bengizingela la. Bengifuna phansi phezulu, washo kuwona ukuthi hayi, angiyena unyengelezi mahala mina. Hey, ngeke bengithole ikhaya lami leli, ihlathi lami leli, mina ngazi zonke amakhona la. Hayi kodwa baka, vele ngiyakwazi. Ukhuluma bamphethe wena. Wazi mina, awu madoda. Yayekaza kusawubona. Yasile mfowethu, awungihamba manje nayi la selahlakoni yabo. Hayi, kulungile. Wena waqondela nawo manje vele uzobe nenkinga. Akusele. Ngizoyizwa leyo nto leyo. Hayi, utakule utakule ngithanda. Uphinde ushaye ngbo. Use. Angibhalansise lapha. Lo msebenzi lo ebesikade siwenza lapha ey'nsukwini namanje ngiwenzile kodwa imiphumela yawo angiyazi ukuthi kumayelana nani inkosi besithume siyocika lo mfo uhlala lapha ehlathini langakithi unyengelezi bekumayelana nani? Hey ndoda amadoda, sengabe ngikhuluma iphutha nje, sengabe nginamanga. Okwethu ebekufanele sikwenze thina ukuthi senze umsebenzi wethu. Okuningi angikwazi kahle. Lo esaqashelwa. Hayi. Enye into ebuye ngidide lapha wakithi khona le nyanga bathi usigqiso umkhovu le owayesithume nayo uNdlunkulu lapha ukuthi siyocinga unyekelezi. Inhloboni yenyanga, inyanga le esiza abantu leya noma inyanga ebuye ibe nokugangaganga. Angiqondi kahle ngibhalansise lapha. Hayi phela wendoda amadoda. Okunezinye izinto fanele kuyibheka. Yabona usigqitha umkhovu. Yebo inyanga. Kodwa samthakathi. Samthakathi. Ukusho ukuthi le nyanga ibuye iganga. Yebo ndoda amadoda. Ngoba nje bezwana kangaka nenkosi. Angithi uyazi ukuthi inkosi inenhliziyo ebukhulu kanjani. Ayikaze futhi yenze okuhle. Yebo. Ingakho thumele nangu usigqitha umkhovu. Ukuthi esilondoloze silapha ukuze thina sokwazi ukufeza lo msebenzi yawufunayo. Yebo. Okusho ukuthi thina safuna sicinge uxhumano lukanyengelezi nenkosi ukuthi yini bangela ukuthi inkosi imfune kangaka unyengelezi. Hayi ke ndoda madoda. Lapha kufanele ke size sifake. Usho ngani na? Ingasoconga nokusoconga kwayona inkosi. Usho kanje behlangene nayo lenyanga kade sihamba nayo usigqitha umkhovu. Yobe uphuzu lami libi. Okwethu ukwenza umsebenzi lo esithunywe maqede lapho sivalele umlomo. Ake ngivale kodwa lento iyangihlupha. Iyangihlupha siqiki sokubethela mfana kithi ukuthi kwenzakalani ngalo lonyengelezi ngenkosi yethu ngondodana wenkosi. Yabo kuningi kuphithene kodwa ke ake senze umsebenzi wethu sikhohlwe lokho. Ungasho uphinde lakhe zakhe. Hayibo. Kana manje baponje nasemini. Hey, hey khona. Kwenzakalani ngempela? Hey, esibhoxe ibhoxe semini. Hayi hayi hayi. Hayibo. Uphethe kahle mfowethu. Kanti uwe lo. Ngibhizi mina ngishaya igazi kanti wena. Kwesesha. Hayibo, kuphethe kahle khuluma nawe mfowethu. Phupha mfana ngicela ukukhuluma nawe kwesesha. Sibushe. Kunodaba uzolufica ekhaya olubucayi olumayelana nodadewenu. Ngilapha nje ngizokuxwayisa futhi ngizokubonisa ukuthi uma ufika ekhaya ungethukike ngoba udadewenu ngeke usamfice ekhaya. Hawu. Akasekho udade. Udadewenu ulayishe wonke umthwalo wakhe wabaleka. Udaba-ke olwenza ukuthi udadewenu ebaleke uyalazi. Oh, eh. Wathi impela ngiyakhanyiseleka la. Inkosana. Ifuna ebe ingoduso yakhe. Oh. Kodwa udadewenu akakufuni lokho. Ingakho-ke khetha ukuthatha umthwalo wakhe ebaleke. Wena-ke kufanele ulindele inkosi. Kokwenzeka-ke ukuthi ithumele amabutho ukuthi iyobheka udadewenu. Wehlisa umoya-ke uvume ukuyilekelela inkosi. Kodwa kufanele ukulindele ukuthi udadewenu akulula ukuthi bemthole. Ngiyakuqinisekisa lokho. Kothi-ke yonke into-ke masilungile bese yabuya ekhaya udadewenu. Ayi. Athi impela komele kube kanjalo ngoba ayikhona kubi. Uma kunjalo lo mfana lona uyazenzela ekhaya uyazenzela eyikho le nto. Hey. Kodwa ke ake ngikushiyele. Hayi. Kulungile Sibushe. Hawu sibonge sibonge. Umuntu phela la. Uphi ngempela umthawelanga? Impela ngeke ngiyayibona imanzi yakho. Iphethe imigodlagodla yakhe. Ihamba noma bengenaso isiqiniseko. Hayi bo. Manje yini uthulele usho ngathi sisambe ibanga elingase sifikelani? Awusho ngani? Ngoba sengishilo nje ukuthi isiqiniseko salokho bengenaso. Udangele kwenze njani? Hey baba. Ngiphuma le kobheka umthawelanga. Indaba kwenze njani ngilandise? Hayi, ngihlula ngisho ukuyikhuluma into engiyifice lapha baba. Ngithi ngiyafica fica ngendongo umuntu uqoqe yonke imithwalo yakhe wahamba. Wahamba kanjalo yini imbangela? Ingabe mhlambe khona ukungahambi kahle phakathi kwakho naye? Hayi, yabo baba inkinga le ngoba uma ngizwa ngathi imbangela la uwena kahle kahle indlela ophatha ngayo abantu kulesigodi la abantu obaphethe kahle ingakho ke naye ethatha isinqumo sokuthi ethathe imithwalo yakhe ehambe la. Hey, komele ijeze-ke ngalokho. Thola uzinyo, bezama ukuthi bomfuna njengamanje nibuye naye. Baba ngaqeda ngisho ukuyikhuluma nje lento ukuthi indlela isizathu sibanga ukuthi edube la endaweni indlela ophatha ngayo abantu. Yini manje azojezela manje? Yizwa lokho engikushoyo. Yizwa lokho engikushoyo. Thola uzinyo, nimcinge, nimthole, nibuye naye. Hayi kunzima. Hayi. Hayibo. Ngoba ngathi kunomuntu okhona nje la. Ngabe ubani lo ngoba ngiyezwa ukuthi awuzile ngokubi. Ziveze ubani? Usani ndodana. Yebo. Ubani? Ungakhathazeki. Uphuphe thakatha lo lapho phambi kwakho. Uphuphe thakatha? Yena yedwa lengihlale ngimbone engivakashela emaphushweni. Kunjalo. Hawu, pho ubekwa yini lapho uphe thakatha? Ungathuki ndodana. Ungakhathazeki. Ngilapha nje ngithunywe ubaba wakho kanye nomkhulu wakho. Hawu, ubaba. Impela kunjalo. Bathini? Ey'nsukwini ey'ngengaki kusukela manje kunentombazanyana ozohlangana nayo khona la ehlathini la kwaMkhonto Ubomvu. Kuyomele ukuthi-ke uma usuyitholile uyihlenge, ebese-ke uyaqinisekisa ukuthi ungaqali uyivezele kuwena neqiniso ngempilo yakho. Intombazane kunjalo. Izobize kanjani leyo ntombazane ehlathini? Okuningi uyokuthola ngohambo oyobuhamba nayo ngalo khona lapha ehlathini. Hawu. Ngabe iqiniso ngempela ushop uthakatha mfowethu. Ngathi sengikhuluma Nkosi yami. Uphi uzinyo? Nkosi yami. Uphi uzinyo? Angimtholanga Nkosi yami. Ngithole umkhovu ukubethela. Uhamba wedwa kuyimanje. Uphi kwayena? Usendleleni. Uphi? Usendleleni Nkosi yami. Usendleleni Nkosi yami. Nkosi yami. Uphi uzinyo? Basayo bayogcina imfuyo njengokujwayelekile. Yenza njena-ke. Phuthuma uye kubona. Uyebatshela ukuthi ngithe abahambe beyothatha uSibushe ayobakhombisa la kukhona khona le ntokazi ezogana la ekhaya indodana yami. Angizwa ngizwa. Uyangizwa? Yenza nje kanjalo uyokwenza lokho engikushoyo. Bese wena uhamba uya lapha uyohlala nendodana yami uSithenjwa engaze enze into ebhedayo ngenxa yothando. Uyangizwa? Yebo. Hamba. Hey, buye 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 buye. Lalela, ungizwise kahle. Uma uZinyo noLakhiza kanye noSibushe bebuya lentombazane uMthayiwelanga bengamphethe bengabuyi la esigodini esiphethwe yimina. Ayikho intombazane ezonqaba ukugana indodana yami. Uyangizwa? Yebo. Uma bengabuyi nayo bazojeza bonke. Ngeke behlale la esigodini esiphethwe yimina. Yebo. Konke nomndeni wabo. Akube njalo. Hamba phela. Kanye njengomama Biniye Teri baba semu bogyo Lo muntu uphelaphi manje ngoba phela umuntu osimlandela eduze nje. Hey, lo muntu phambili lo. Asahambe somthola. Asahambe. Asahambe. Ekwela ka Inyoka. Ha. Ha. Ah! Sure. Ah! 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 This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, Ejima Pamereni. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day, Ejima Pamereni. Yebo. Yebo. Ngikuphi la? Uba wena. Ngithumbile. Ngithinte, uba wena. Ngikuphi lana? Ngifike kanjani lana? Ngoba ngathi uyintombazanyana nje enhle. Ubekwa yini ngempela ehlathele ingozi kangaka? Igama ngumkhayelanga wakamhlongo. Hayi, bengidlulela nje mina la ehlathini ngibheke kagogo ngale kulesa sigodi esingaphesheya. Eh. Ungakhulumi iphutha. Awubukeki njengomuntu obuyidlulela. Ukhona umsindo onguzwile mina wabantu abahubha nawo la. Khuluma iqiniso ukuze uzosizakala. Ah, bengizidlulela nje mina kuphela ngizibhekele ngale kagogo wami. Angazi ukuthi ukhuluma ngani. Ntombazane, uthe umthawelanga. Khuluma iqiniso khona uzosizakala. Kulungile. Mina ngiwangapha. Ngoba ngihamba lana nje ngibale ngisuka la esigodini. Ngoba ngize lana nje ngibalekile kade ngidlula ngibalekela ngaphesheya. Ngibalekile ngasesigodini sangasekhaya. Wenze njani? Ngoba phela mangikuthinta ngiyezwa ukuthi wena ngathi usuke ebukhosini, wasebukhosini. Angisiyena wasebukhosini. Empeleni nje ngoba ngiyila ngibalekile. Ngisuke esigodini kaNodumo. KwaNodumo? Yebo. Lesigodi angingasazi kaNodumo. Siphethwe uNkosi Gumede. Yebo impela uyena uNkosi Gumede. Ngibalekile nje ngenxa yakhe ungibona nje ngila ehlathini. Ubalekiswe yini uNkosi Gumede? Inkosi ibifuna ngishade nenkosana. Ingakho-ke mina ngikhetha ukuthi ngizihambele. Hawu. Kulikuphi iphutha lapho? Anginayo inkinga mina nenkosana. Umuntu enginenkinga naye iyona inkosi. Angimthandisisi nje kahle. Uyindoda enonya inkosi Gumede. Ingakho ngibalekile angifuni mina ukushadela kuloya muzi. Hayi inkinga ke leyo. Hayi ngiyakuzwa ntokazi. Ngiyakuzwa impela. Manje wena ngizothi ubani wakabani? And futhi ufunani lana ehlathini wedwa? Ngoba ngazi ukuthi futhi awuboni nasemehlweni. Hayi khululeka mina ngunyengelezi. Leli ikhaya lami. Ikhaya lakho? Ikhaya lami. Akekho umuntu onekhaya ehlathini. Leli ikhaya lami, hlala khona la. Ngazalelwa la, khululeka. Hayi lutho, kukhona ongangitsheli khona. Bakuphi abakini? Uphi umndeni wakho? Hayi, ikhaya lami yilo leli. Wena izwa lokho engikutshela khona. Akukho okunye engizobuye ngikutshele khona. Ikhaya lami yileli. Mana uyaphi sisaxoxa njena. Hayi. Awusukungitshela ngempela ukuthi usuka kuphi. This world has turned against me. It seems I have no one. Hawu, ye madoda navela qhamuka kanje nje kungonakele lutho yendaba. Hawu, welakhiza nkabe yami. Ngakhuluma nawe wayethulela nje kuzenjani? Siboshe mfowethu. Ah, Ngithule nje ngoba udaba uyalazi mfowethu. Udaba lani lolu manje? Phela udaba lolu ladadewenu. Ah, lokuthi kufuna eyogana le endlunkulu. Hawu, inkabi. Lodwa leyo mina mfethu angiyazi kahle kahle yabo. Lowo muntu loyo wamane wayihambela nje mina angazi nokwazi. Usho kanjeni? Hawu, angazi nokwazi kabi yami lana. Ngabe impela nginamanga. Sibusho mfowethu inkosi ithi asigcwale nawo amathafa lapha sithungathe udadewenu ngoba sesike sathi ukumthungatha kancane sangamthola udadewenu. Inkosi isithuma ukuthi sikuthathe sigcwale amathafa nawe sithungathe udadewenu lapha. Awu, le nkosi yenu kodwa ke ngoba ngiyazi ukuthi injani sengosaze ngimlandela sambili kodwa nje ayi sekufanele ukuthela abantu umthwalo wedada la angazi nokuncinci. Kuhleke mfowethu ngoba izethembiso zenkosi uyazazi uba Hey, injani. Asiphikelele khona. Ake nginilandele nje noma la ngingaqedanga la kodwa Onye ka m ga-akọrọ akụkọ ụwa m? Onye ka m ga-ebesara akwa ụwa m? Ọ bụ na akụba dịrọ nkọ, ka ọ bụ na ọkpụ isi amara akpụ? Nna m igwe m, ọ bụ igwe m. Hapụnụ m ka m chọrọ n'ọnụ, rapụnụ m ka m chọrọ dị n'obi m. I have my choice. Osibushe. I have my love. Sihamba ngakho kodwa. Phela wena wasilesihlahla ngithi wena uphupha la. Cabanga ukuthi Let me sothi udundu kancane la. Wazi ngikhomba ngakho. Ngathemba ukuthi ngala sobathola ngala. Khona ngazi. Ngoba ngapha sisangapha. Ey. Sithola kwenkulu ke ngapha. Hayi kuyingozi kakhulu ngapha. Sibe siqhubeka sinje dudu kancane. Ubona. Rapụnụ m ka m chọrọ love. Rapụnụ m ka m chọrọ dị n'obi. Rapụnụ m ka m chọrọ love. Yakhiza, bushe. Awuyekela amakhwapha la, ufuna amakhwapha lokufuna ukuza intombazane. Awusuka lapho. Kodwa kwendlela lapha siphile Wathini manje? Hayi man, ngiyayasho lo mina. Hawu, sabeni. Amagwava, amagwava, inkosi ngi, inkosi, ha, amagwava ngapha. Hayi, hayi madoda. I have my love. Yiyo ke ndlela leyo, asambe ngala madoda. Khohlwa namagwava thina. Sifuna intombazane yakho. Awu, manje umuntu wasabamba noma elodwa nje umuntu ehlafuna. Ụwa, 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 ụwa siri ike. Nna m ekwe m. Ọ dịghị ekwe m. Hapụnụ m ka m chọrọ love. Rapụnụ m ka m chọrọ dị m n'obi. Uyabona manje seseyidukile inkomo. Busane bulibele ukudlala. Ngitshenile. Wena Sithenjwa uqobo. Ngoba usixabanisa nomkhulu. Oh, sambe ehlabe ngale entabeni yaduze. Sithenjwa, Kwenzenjani? Busane. Kwenzenjani Busane? Sithenjwa, umhlamba. Hlala phansi Busane. Kusho yini? Angazi. Ngisawubiza uma wakho. Khuluma kwenze njani? Asithenjwe kwenze njani? Uthi uxhophekile. Sengaze ugijime kangaka ngenxa yokuthi uxophekile. Cha, uthi akasabuyi. Wa umshiye. Ayi ayi ayi, ngicela ungithathe ngiyise khona. Usani uthi kwenze njani? Kwenze njani? Usani kwenze njani? Khuluma. Khuluma kwenze njani? Hayibo waze wajula. Hayi, akulutho. Hayibo. Akulutho kanjani ngoba usuthule nje udla amathambo engqondo. Ngibe ngihleli la mina ungakhulumi. Kwenze njani? Khuluma nami. Hayi, ngithe akulutho ntokazi. Khululeka. Njalo naqala ngakubuza ukuthi ungowakaba, wavele wangishiya nje kanjalo. Nanamhlanje awukafuni ukungitshela ukuthi ungowakabani, umndeni wakho ukuphi. Hayi, lokho ngizokutshela ngelinye ilanga. Ngifuna ukuzwa manje. Kungani mina ngikutshela yonke into yami wena uhlulwa ukungitshela okwakho? Hey, lungile. Mina igama lami nguBusani. Ngwagumede. Ngizalwa le esigodini sakaNodumo. Ubusani? Yebo. Uthi uzala kaGumede? KaGumede. Ngizalwa uManqumane. Hayi bo. Ubusani lelo gama ngathi ngiyalazi. Ya, kunjalo yena impela uBusani. Ubusani akusena lo okwathiwa wahamba esigodini owayesewumfanyana nje ongaboni ozalwa uGumede noManqumane. Uyishaya esikhonkosini. Yimi impela lowo. Hayi bo. Pho uhlaleleni la ngoba phela unawo umndeni. Wena ngabe uyihlalela kahle le ekhayeni ebukhosini. Kungani wakhe uthi uzohlala la? Hawu. Thula. Hayi. Khona ezayo. Athi khona abantu abazayo. Kwenzenjani? Abantu khona abazayo. Asisuke la njengamanje. Hayi bo. Bapha abantu la ngizwa lutho mina. Asabi, ungabusabuza Thubasa. Hayi bo ngilinde phela. Linda. Busani. Namanje usajulile. Kanti yini lo ngifihlela yona ekujulisa kangaka? Ngiyacela ke bandla kulesi sikhathi ungichazele nje yonke into ngoba ngikhathele uma ngilokhu ngikubuza ulokhu uya le nale. Ngifuna ukuzwa isitori sakho ukuthi sithini. Ngixoxele ngempilo yakho ukuthi kungani ula ehlathini. Ngoba ngiyabheka mina manje sengiqala ukukhathazeka ngawe. Ngikusizwa ngempela isitori. Yebo, ngiyafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Akhumbula ngikutshela ukuthi into eyangibeka la ehlathini yini. Ngiyangenza ngangabona. Hayi, angikhumbuli mina ungitshela zonke lezo zinto. Into engikhumbulayo nje mina ukuthi wathi uBusani uzalwa inkosi uGumede kanye noManxumalo, ngazi ukuthi uyindodana yakho. Kodwa ngazi ukuthi wena uzugcine la kukanjani. Ngiyacela bandla, ngicela ungitshele ukuthi kwenzakaleni. Mhlampe nje ngase ngikusize. Uyeke ukuhlala la ehlathini. Lungile. Ngizokuxoxela. Ngiyambona ibona inkosi le ubaba kaSithenjwa. Yebo. Emva kokushona kamkhulu owayeyinkosi. Ubaba ozala mina wangimele ebe yinkosi emva kokushona kamkhulu. Ubaba omncane-ke wasebenzisa unya lwakhe wabulala ubaba. Wambulala ubaba kuthe kusenjalo. Babona ukuthi mina sengizoba inkosi. Base bengakhela itulo lokuthi bengibulale. Washo ukuthi ngihamba nesidalo esinamandla. Bahluleka. Base bengenza ukuthi ngigcine ngibe impumputhe. Impumputhe. Yeah. Bakwenza kanjani ukuthi ube impumputhe? Kwathi ngelinye ilanga hamba noSithenjwa sisey'ngomeni. Sithenjwa. Ngezwe into nje engayazi nami ingixhophe emehlweni. Emva kwalokho lenkinga yahamba yahamba qale ngizwe lokho amehlo ami angekho right. Emva kwalokho agcina avaleka ngangabe ngisabona ngaba impumputhe. Kwaba indaba leyo kumele isukunyelwe. Kuthe umama esahlanganisa ukuthi kumele ngisukunyelwe ngilapheke. Bavele babulala yena. Ngasala kanjalo. Ngathi ngelinye ilanga ngabezwa bekhuluma behlongoza ukuthi sekumele bebulale mina-ke manje. Yilapho-ke ngakhetha khona ukuthi angibaleke ngiyoyicashela ehlathini. Laba ngeke beze becabange nhlobo ukuthi ngingadukela khona. Ngiyabona nje impela bengazi ukuthi inkosi inonya. Kodwa unya olungaka. Sengase kubulale pho uyindodana kamfowabo. Kunjalo, le ndaba yesihlalo sobukhosi iyashisa. Futhi wayefuna khona ukubusa kanje. Hawu waze wanonya. Manje kodwa futhi angiqondi. Uphile kanjani ehlathini sonke lesi sikhathi isikhathi esingaka? Ubuyiphilisa kanjani khona khona ubudlani? Hey Thomas. Bengihamba mina ibanga elide. Ngihambe ngifuna into engizoyidla, gcine ngitshontshe emasimini abantu. Ngenhlahla, ngiyakwazi, ngiyazazi indlela zasehlathini. Kunento engisensa ngayo nje ngikwazi ukubona ngayo indlela. Ngiyantshontsha, kwesinye isikhathi ngishaya kusayinyoni ukuze ngikwazi ukudla. Ney'thelo-ke lezi zasehlathini ngiphila ngazo. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa ngempela ukuthi uphile impilo ebuhlungu kanjena. Yazi angikholwa ukuthi umuntu ophilayo ongakwenza isihluku esinjena basemndenini wakho pho. Kunzima. Nami angikholwa. Ukhule kabuhlungu. Isona-ke impela-ke isizathu lesi lesi senza ukuthi ngingafuni ukuganela kuloya muzi. Ave inonye, inkosi ave inonye. Njengamanje nje ubesesabisa mina nomndeni wami. Ngoba nakhe efuna ngigane inkosana. Hawu. Hawu nonye impela. Ungakhali ntokazi. Kodwa okunye besobe sixoxe ngelinye ilanga. Akusenayo. Okwenzekile kwenzekile.